Yes. Okay. Tá bom. Ai. Sanibonani bothi. Yebo ndoda. Kunjani? Siphile njani wena? Sokusiza ngani mfana? Ngile kubatla black ebari nge-Falcate. Wemfana, abona ubhalwe lapha ngaphandle egedini. Oh ya, ngibonile nje. Crankton bengifuna le time umkhize bathi usebenza sami khona la. Umkhize? Ya, bathi usebenza la egedini security. Hayi, mfana wami, sawulahlekile hayi. Hayi nama ngimazi lo Mkhize. Mshayeli uyalayo kafinya uniform. Uma ngikabini lo, ubeka yini lapha egoli? Tata Mkhize. Tata Mkhize. Wait. Sorry king June July. Sikhathi wona khathumela ngasiwethi next. Sanibona ba. Yebo, yebo. Phela izwe libe mfana. Uthi ngithemba yena umuntu wetekisi? Okay, nangu umthwalo wakho ke. Hosh mami. Ukusho kubani ukuthi umthwalo? Uyazi wena ngempela unayo inhlonipho. Imalini mfana? 150 bucks. Babeshano. Ngeke kulunge. Ingani sithe siphumelele kwamaphulo wathi yikhulu lamarandi. Ipheleleke baba. No, I'm sorry, bengafaka imali edelivery. Idilizane. Yini lokho? Konsa taxi line ngiyihlisana. Mfana, okwamanje nginawo le mali la. Wena ufika le hostel eBlock C, room 8. Ngo7 ntambama nginezi imali yakho. Okay, mara di aparta free ya Valto because ka tseba ke fitla hostel o bona bo praba hao o tla bo so njikele. Elotse ba mawre ngina mo nkaile nona wrong. Mfana, ngimdala mengaka man, ngithembe. Ngisho so every day mos. Hayisekaza mthela. Amapiti kodwa manga waqoki. Amaphini famasha chaba bangeke lutho cha hayi lutho. Yini enye lapho? Ipakede baba neyiphakuphaku zami zokukhamanza emfuleni wase hostel. Because asoqeda impatala tse di nitlasana. And then ujetse msadi wawo asithi plus mo ke Gauteng mo metsi a thola go dipompo. Yini lo mfana ungathi uphetha ngamazeze ekhanda nje. Hey, mina ngumshale likhanja lakhe. Oqhasha amazala ubheke phezulu. Kwasendleleni baba bekweqhuba khona ukwedelela. Kungayigijimisi imoto. Kimela kucishe kwakhumuka namabhiliki. Angisayikhuluma nje indaba okudla. Ngithe ngithi ngiyadla ukudla kwavela kwazi yela nje eceleni komlomba. Usabalo uyaphuza. Ubheme nensango. Kwamotshana yakho bungafunga ukuthi konto kuyiphuzise yona. Ibimpampa nje indiza phezulu kweyihlahla. Yabona Khabazela. Lo mfana mayefika ntambama ezola nje imali yakhe. Umshayela esiphundu ngewisa. Umzume. Ufuna umshayeli ngeqantwala baba behambe bemhokela yonke lendlela. Shando, uyabona umuntu ayithuza kwami wena? Hayi, uma uzakhona khona sangulube, bokasa ngithele phansi zakhe lesami. Khabazela, ngikhala ngendlu ngane ngabi khona baba. Okahle nkosikazi. Weshando, ubona kunosesebenza. Amthathe nawo mngami, uyomtshengisa lapha etoilet kuma ladies. Hayi, kuma gents phela umuntu asemafarm lo. Umtshengisa indawo elungileyo. Yebo Khabazela. Woza mama. Awusho nkosikazi. Ubeka yini la? Kunzima baba. Awu. Kanti ngabe ubuya lezindaba akhubayo. Ngabe manje zilo kufunayo. Empela ngeke ngikwazi ukuyalezela baba. Awu. Ukhona yini? Owenzela mina ngabe nakho? Cha.
empeleni nakukho baba. Yikho nje ukuthi bengeke ngikwazi ukuyalezela ebantwini ba. Nkosikazi, ngihleli ekhaya sekhefini, khuluma ngeni ukuthi. Ukuthi Khabazela. Mangabeni. Akabona uyazi uyitanda kazi yakho. Ngomntana mina khuluma nje ngesandla sakho. Uthumbu wethu sisekhulile baba. Sekumele alanywe manje. Kanti uswale amakhaza legonjeni kudlela kuphela. Yebo Khabazela. Isho mangonile Khabazela ngiphindile ekhaya ngingakalali lokulala la eGoli. Wonile mngabeni. Wena yakho. Funa uphinda ngakhona namhlanje. Ukhabazela. Uthi ngiyolunga ngiphinde ngingalali kanti angilalanga nangayizolo. Okwani lokho? Ngamza mngabeni. Lo muntu afunelani wena? Kwenza umsebenzi ekhaya. Hayi la eGoli. Kepha Khabazela uthe uyongenzela noma yini eyongithokozisa. Yebo. Ngikushilo lokho. Kodwa ukuthi uphinde emuva nawe usho uzophindela emabonini. Wonini lo muntu olanisipho uyokwenza lokho uzosekhaya. Hayi la eGoli. Ngingethi sengifikile baba eGoli. Ungitshela ukuthi Sipho ngekalani. Emva kokuchitha imali ezingaka. Hayi, ngeke kulunge. Kwanqobani baba? Hey, lamadoda ahlala la hostel. Ngeke abantu ohlala hostel wena. Hayi, uzobatshela baba ukuthi ngizokwenzani. Wathi ukuthi uzothatha isizo. Yebo Khabazela. Ngeke benge baba njalo. Into zakho nisho. Kodwa. Owahle. Awuyeke ngifike emsebenzini. Uzodala khona. Shiya mina wena, Mangabeni. Ngiyabonga Khabazela. Usengathi uthukile nje baba. Mina? Awujuswe yini mukamba? Kanti nje ngoba phela ngokonwami uqalaza phela yonke le ndawo. Kanti kuyicala umuntu ahambe ebheke ebuka indawo njena naMangabeni. Kulona icala khizi. Hayi, sukela mkambo hayi. Hawu, sabayi ukingwani? Hawu, Khabazela sawubona. Oh, njani ke? Manje ubani lo? Khabazela qhubekani manje? Yini manje? Wenze nkosikazi. Ubani lona manje? Ewu. Lona macingwane. Unkosi omncane. Umkami lo. Mangabeni qhamuka ekhaya. Sawubona baba. Yebo sawubona mama. Khabazela osa. Woza la Khabazela. Khabazela. Ngiyazi ukuthi uyinduna enkosi. Yebo. Uyawuhlonipha umthetho. Nathi ngunjalo siyakuhlonipha yithi. Yebo. Kodwa sengikuthola manje ngenxa lokhu ukuthi wena uyisaphula umthetho. Akunjalo macingwane. Bheka ngihleli lapha efemini emsebenzini. Fuqu uMangabeni lo. Ngingalindele lutho ngingazi lutho nami. Hayi. Khabazela. Ungitshela ukuthi uhlwa mfazi. Uhlwa unkosikazi wakho. Cha. Hayi macingwane, ungizwe kahle kanjalo. Uyagula lo muntu. Uzobona udokotela la. Habe. Khabazela. Ubonani la? Ubona ihostel noma ubona ibhalagwana isibhedlela? Ubonani la? Ha? Macingwane. Ngibona umuzwe insizwa la. Umuzwe insizwa ngempela. Bese kusishaya nami. Macingwane esenzile usayo uyahamba uyabona udokotela. Sisonela. Yebo. Akufuni alale nakulala. Okay. Sizwena. Kuzwa kahle. Oza nkosikazi. Yiyo le ndoda oyisabayo baba. Mina engisabayo. Mazamthela songikhodwa mina. Ngiyamhlonipha phela ukuyiphosela le hostel. Hawu ngiyamsaba. Phela mina ngiyahlonipha ngifani nani. Awu baba. Singani ngixolisile ngalokuza kwami lapha ngazange ngitshela. Wena ungiphombile. Ngifanele emehla abantu. Ngizamaza abantu wena. Nxese Khabazela. Sifikile mhlawumbe. Ikhona lapha baba. Emsebenzi izwe. Ayenziwa nje siza namhlanje. Uzofaka iqala elikhulu la madoda. Kodwa ke ezenje bangishilo wena. Bakhohlwa. Bambe phansi webambe phezulu. Awu Makiza, wapandelile siponono yi? Hey. Awu. Yini kwenze njani Khabazela? Hey. Insuke efani komos. Awu. Baba Makiza, wabuya makitchini na. Ai, phela uwinile lapha mpela. Awu. Yeah. Sawubona nkosikazi. Hayi ungaphathi kabi nkosikazi. Ushilwane lona isiphoqi nje sakhona la endlini ungamnaki. Yeah.
Lo umfukeni lo. Mina ke nguMagubane. Nkosikazi. Izinto lezi ngihlala nazo la emzini wensizwe. Yebo. Dodoba nkosikazi. Nisatunga lapha. Ungale ekamele nje, umbhede usecaleni ngayo sokudla owami, futhi uqambalale. Yebo. Awu. Baba Makiza. Inkosi yakazi le yakho le. Yebo, uvela ekhaya. Ndade Mkhize. How sa reza uri mfumari utsile. Mfukeni. Bengana. Ngibone isetheleka yilapha emsebenzini. Ndade Mkhize. Ukhawulelisitse. Onana re mkhamu o ka fumana ona le nyatsi. Wa ba tseba se ba maplasi ba jwa. Ba bulela jwa ke mikoko. Madoda. Ake sikhohlwe le ndaba amancoka amfuke ngamaqude anayikhwele. Ake sikhulume le ndaba. Khabazela. Yini santa kaphilile nje? Komose ngempela kunjalo. Ulethwe lokho lapha eGoli. Ndade Mkhize. Uri mkhamu ha tshwarwa ke love sick. Yini ke lokho? Ke lefu le basadi. Umbona njani into phela lesifo? Suka. Wazini lo nomfuke ngezifo uyaqaqela nje. Kiyatsiba. Hayi utsibani. Amela. Ndade Mkhize njoyise he. Uqethe ziningi uyayi. Mfweni. Ngigcine ngogood. Ha. Ngogood. Ke 9 months ka ofela Ndade Mkhize sayilape. Ena he ke love sick ya need. Awu, Karazima. Utsho ukuthi yena akakali nalesifo saka Mfukeni. Cha. Ube uthi umzimba ubuhlungu wonke. Kanye nomqala. Awu, Magubane. Phela nawe khipha ziporoporo lezi zakho phela njenendonda ubone kuyenza kalani. Hayi, igama lelo Shilwane. Wabona ke Magubane. Ha o kholo ya hosa. Nna ka sebe. Dikamise ngake. Ke a tseba Ndade Mkhize yana tla ba msebetsing. Ukwanda impela kwalomthakathi. Ngiyabonga Mfukeni. Ya, hayi. Mina niyamuyazi Mfukeni. Uyi-Jenkrimens. Uyazi lezi into ze ladies first. Kodwa ke inkinga yami kuzoba imali. Hayi, ungakhathazeki ngalokho Khabazela. Imali sizoyikoleka nje lapha. Hayi, nami nizakugcwalisa mina. Len. Bafowethu. Impela niyagcwalisa ukuthi niyabafowethu isibili. Ngiyabonga. Isekaza ngitshela. What's Sheshu sengapha ba. Awema. Ngapha. Awema. Yini manje? Uyazi uThangoli mina baba. Angiyi futhi kaDokotela. Tshela laba bantu sibengikolekela imali kaDokotela isizathu singilethele la. Letha nganda lakho. Laba bantu bazokuyakhula. Kulungileke. Ngizobatshela. Hlala phansi. Ngafele Goli. Awu, Khabazela. Ngabe sekubekwa kwamqinisa yini? Nkomoze, sokuphezulu kakhulu manje. Awu, hayi. Kahle. Ake ngizoyibonela. Kodwa nkosikazi, wabe ngithi masungcono manje. Sokwalaphi ke masuqhubeka kanjani? Ayiba. Awu, Kuqala la. Kunyuwena. Khabazela, kunganjani ngimzamile umuntu okuchatha? Nkomoze. Ngabe usebenzile impela. Impela. Bani uzochatha? Wena. Ngeke ngichathe mina baba. Uyazi ukuthi angiguli. Ngeke uMagubane ayohlanganisa imithaka ehlanze mahala. Uzochatha. Ngifana ukuchathe wena Khabazela. Mamishane. Ngiyalibeka, nawe uyalibeka. Wemagabini. Uqondeni? Ba. Uzochatha mina enkani uzahambe kaDokotela. Usulungile umuthi Khabazela, usengachatha unkosikazi. Baba, angeke ngichathe. Ngifuna ngiye kaDokotela.
pedi mona hararo ka letsatsi mona o tlanka kgaba e le nngwe gabedi ka letsatsi ke a leboga o latelang so bona Oh, uphethwe Acha asina yakula ukula mmeka mona. oh inkosikazi yakho Cha no ke inkosikazi yale temkhize yale lemsebenzini njalo kubilo kikise mme mona ngake. oh ke uphethwe yini Hey. Nginanga kakanita kisele. Nkosikazi kuhlupha phi Angazi. usho kanjani mawuthi yawazi Uzami kulongilethile. ngabe ugula ngekhanda Cha lena akitsini. Habe. Ngiyanibona ngicabanga ukuthi ngiyahlanya. Angihlanye mina. Futhi ngiphile esisaka. pho uzofuna la Ngithe buzani kulona ngilethile bo. ngizodlala la ngizongichithela isikhathi hamba phuma o latelang please Hayi Makubani Yebo. unoba uyayenza imali mfundi ngezimbodlela zakho Yawayenza mpili. Hawu ungajazwa lokho sha. Phela mina ngukhokovu lwenyanga mina. Utsafa untonto nokona kabathu. Kena. Hawu. Mfowethu. Yini manje mfowethu? Latemkhize. Wathi bakhe. Hakisimba uma. Mselo wakuli. Wayiketsisa. Ukabini. Kadokho. Vele khabazelu uyalazi iqiniso. Halala. Kitse. Kilijwetsisa hore mama Mkhize hakuli. Uswere ke love sick lifula ubowulela. nkosikazi uthetha ukuba nkosikazi ugula ngenxa yesikhwele Ungizwe kahle mnumzana angiphethwe isikhwele neze mina. Futhi angiguli ndawo. Mina nje ukhobazela usaba nje ukunitshela iqiniso kuphela. Kabazela. Kanti kwenzekani ngempela? Komos. Uyabheka lo mfazi. Angibhedi baba. Mina la ikhona ngizolamanisa uthumbu wethu. Usipho sekhulile futhi efunda isikolo sekumele alanywe manje. Kini bawumkhize uthetha into yokuba uyayazi lento ithethwa ngunkosikazi wakho Hayi cha. Umukami lo uyagula. Ufike lapha ephethe obuhlungu bobuzimba wonke. Maye lo gula sokhubuke ngiyabona kwa ikhanda lakhe. Uphambene. Hayi khabazela. Ungakusho kanjani konke lokhu kubulaza iqiniso kodwa? Mina bengathi uyagula bengasuphilile phela. Kabazela. Makuyiqiniso lokusho unkosikazi wakho akahamba phindele ekhaya. Ngeke ahlale lapha ehostel. Ngeke. Wakinisile wena Magwana. Uyazi ukuthi le nkosi yakazi mayifika la sonke besizwe rapid. Kodwa manje ngoba siyazi ukuthi ipetile ini. Ayisuka ayinandawuda. yabona as far as I am concerned anyanisile la madoda nkosikazi apha umthetho man asihlali abantu basetyhini apha nkosikazi Umthetho kabantu okhuluma ngawo. Hanzelanga mthetho phela mina la. Ngizendodeni yami umkhize. Wena mme, kithi kushebile. Umfuto la baseni bana badala banna. Mababa ungibani wena sikhuluma nami kanje? Hamzama kuwela mina ngizokukhabazela ungizwa kahle. Uhlukane nami. Nkosikazi. Fanele manje. Aphela uthola isibhadi manje ngeso. Uqolo khabazela. Hanzenze. Keziwa ila madoda sengitshela ngomthetho walapha. Angazi ukuthi umthetho kabantu kanti mina nawe mhla sishada sobabili. Savumelana. Angizange ngitshele ngomthetho so hostel ningizwa kahle. Angazi ukuthi bahlushwe yini ngoba nalengane nizoyithwala. Iyothwalwa yimi. Ibelethwe yimi. Ngiphinde ngiyincelise futhi. as far as I'm concerned madoda andisazi sisivunguvungu singena phakathi kwethu Usifuna isibungu. Mhlawumbe enkopane lithola ka. Kabazela. Engathi lo daba kumele sikushiye nalo. Ngoba umthetho Kabazela. Nawe uyawazi. Kunomsebenzi ufuna ngowenza. Waze wangiphoxa mangabini. Ubusithiso seliphi ibhodo wena? Suka. Vamos, vamos. Hawu. Mfowethu. Latemkhize. Izini manje zamabileni salimo. Hanke ngiyotsa mani. Wemfowethu. Ngicela ungibhale incwadi. Engula. Ngokuchithikazi lingenacala.
Oh. Ufika incwadi ngeposi evele ekhaya namhlanje. Hawu, ngabe zithini indaba zasekhaya baba? Ngicela umfukeni ukuthi angifundele. Uqala ungitshela ukuthi umfukeni ivela kubani? Yabonga nkosikazi. Oh, it's a Numgongo. Oh, nomgomo lo. Nkosikazi. Dear Baba, yimi nkosinkazi yakho. Phila thina sisaphila. Yizakwaziza ukuthi izingeleni izalaphu goli ngiyofika ngidlale laphu ihostila ihostila izungwana ngoba wazukuthi ngizathengisa izingobe ngizo kustoka izingubu ngapho kukhuna kuhabangilayela bathi kungcono ngapho ukugwiningisi kukhuluma singukhula ya yini ngonqokomo nomgomo ya ngiyabonga mfowethu nkosikazi lo uyeza naye ngapha uma ngomqomo nkosikazi Awu baba, mina sengiyindlela impela Khabazela. Awu. Inkosi. Ukusheshe ngaka? Hayi sengiyoqoqa baba, ngeke kulunga ukuthi sonke siphelele lapha kusasa kuyovuka ngiyithathe baba. Awu. Yebo baba. Ngeke kulunga impela Khabazela, sengisendleleni mina kusasa. Awu, la nkosikazi lo. Mfwana. Kizi. Yebo baba. Utshela ama-appointment uzokwetha ngokhisimo. Bye bye. Molweni madoda nihambe naye. Ya. Madoda. Akukhumbula ibhayisikili kazamthela baba. Hayi kulungile nkosi. Yebo. Abekade nkosikazi. Nomgo. Vale. Bueno, va kamu. Khabazela. Yewe, wisale plus hubu. Khabazela. Jangan Ngachenze dem. Hey. Webol, akathe ba kamu kumenya lokho ba kamu ngwana tete. Webol manje. Mufiki